Hayi, ngisabeka. Nakho-ke sengivelelwa ukunye manje okunzima. Yazi ngifuna ukunitshela webafethu ngifuna ukunitshela. Ngiyabona ngathi isintu anisazi, mhlambe ngicabanga ngoba sesihlala la eGoli sesalahla amasiko ethu aswalahlanga. Yabona nisazoqedana. Mina ngifuna nje ukunitshela nisazoqedana ngoba ninenhliziyo ezimbi, nikhohlakele, nikhule kanzima. Nikhipha ibhongo nikhiphela kwabanye abantu zemizi yenu zasemakini, nizikhiphela kwabanye abantu. Ubundlova lobe niyibo nibukhiphele ebantwini. Mina nje ngizonitshela futhi angeke ngisaba ukunitshela futhi akekho engizomsaba. Mina angeke futhi nize ningenze nix. Ngihlale nginitshela nje futhi. Ninenkinga eserious. Yabona nje naqala ngokubulala umama Queen. Senibulala umuzi manje. May he rest in peace umuzi. Siyazana ke from ku-Youth League. Is one of the comrade engike ngamlwela kakhulu ku-Youth League imchitha e-Region G. Kudala ngibamba naye ama-meeting koMfulo Park. Noma ke angithi impilo yenye into. Kodwa nje ngifuna ukunitshela mina. Lo okwenzile ngisasho nakumama Queen ngasho kanjani. Lo okwenzile kuyomudla. Kumanje futhi makayithola le VN yami. Ahlalazi ukuthi ukwenzile. Abakantshingile abakithi-ke. Umama wami uMantshingile nginitshela. Owami umama wakantshingile. Khona abantu abangalimazwa. Kuzokwenzeka nakuwe noma enganeni yakho nawe. Usawuphendulela lokho, you must know. Uhambile umntana kaNtshingila nangu uNtshingile uhambile kodwa nawe wazi ukuthi lokho mawukwenzi lokho okwenze kuye nakuwe kusazokwenzeka mhlambe kuwe kuyoziphinda 10 times. Nisazobulalelana izihlalo nina. Nginitshelile ngathi ne-ANC ibulawe ubu-arrogant nokuba nenhliziyo ezimbi nokukhohlwa la bebuye khona. Nani kusazokwenzeka the same thing. Niyongikhumbula amazwi ami futhi niyakhumbula. Nilwisa izingane, nibhizi nilwisa izingane zakamsholozi nisisusa kubabazo ngoba ninomona, aninamafa nizowashiyela izingane zenu, nifuna ukuthatha amafa abantu. Nifuna ukuthatha amafa abantu, nifuna ukususa izingane zaba makumele nizikhuze izingane nizibonisa indlela, nizifundise ukuthi akwenziwa kanje khanjwa nganalo unyawo lonwabu. Ungajahi uzolimala uzoqhuza kuwe. Phuma ngapha uzoyibona indlela. Hayi nesusa izingane kubabazo. Ngoba nifuna ukumosha, senajwayele ukumosha. Nazalela ukumosha. Nisusa izingane zikaMsholozi ngicabanga ukuthi umkhonto kuyobo wenu khohlwani ngeke. Ilifa lazo lezingane lezi niyathanda nithandi. Niyamsusa kubaba, niyabasusa kubaba. Nazo lezingane nje futhi kumele ziyigade. Mina hayi nifihlele kumele ziyigade nje lezingane zaMsholozi ngoba nazo ningazibulala. I'm sure senizame nokuzama. Nizthelela ama-poison futhi ke nakwatisa nokuthi zingijwayele ngiyakhuluma nazo angeke ngiyeke ukukhuluma nezingane ezingenasono mina ezingakaze zingenze lutho. Nina nje niyikhohlakali. Kumele nikwazi nje lokho. Makumele nifundise lezingane zikaMsholozi nizifundise ukuthi
kupha into yenziwa kanjani, nizibonisa indlela njengobabazo nani anifundisa indlela, anibonisa indlela. Hhayi nina niyazisusa, niyazilwisa, ezinye nizithelela amaphoyizeni, iy'ngane zabantu niyazibulala. Eyi, ngikhohlakele shame, ngikhohlakala indini. Uma uzazi nje ukuthi ukhohlakele, wazi ukuthi uyi-enemy yami, futhi ngizokubona nje zisuka. Mina nginesithunywa esibi kabi, mina sibi, siyingozi. Ngihamba nesithunywa esibi kabi mina. Iy'khohlakali ngisheshe ngiy'bone, futhi angiyifuni iy'khohlakali phambi kwami ngoba zivele singinukele kabi. Nikhohlakele, nazalwa nikhohlakele. Anazi iy'ngane zabaniy'zondeleni, nihlulwa imizi yenu, imizi yenu inxakanxaka, niyongena emzini wabantu enkandla iy'ngaka, niyoqhatha iy'ngane nobabazo. Eyenu imizi iy'nxakanxaka. Nenziwa ile nto yokujolana emkhontweni, jola ama-comrade, aniyithandi sis, aniyithandi. Indoda ehamba ivula uzipho kuwonke ama-comrade, iqhasha iy'ngane. Nina nisilethele ukukhohlakala nje lokhu kwe-ANC la engikunyanyayo bekwenziwa i-ANC. Mina bengithi uma ngihambe ekhonferensini ye-ANC bengilala erumini ngedwa, or ngize nenye yami intombi yangaphandle. Bewungeke nje uze ungibone nje ngicabuzana nama-comrade, or sengihamba nama-comrade singena emarumini, because ngiyazithanda. Mina niyithandi kabi nina. Lo mqondo wenu wamanyala wangaloku i-ANC nibuye nawo ngapha. Uvula uzipho, hamba uvula uzipho, amsho la ngaphambili kunuka phu. Khohlakele kabi. Ngikubonile nje lokukhohlakala ukuthi kuza ngapha, ngakubona kudala nje futhi. Mhlawumbe ikhohlakala isijampele ngapha zizomosha umkhonto wabantu abasha abaqala ukujoyina namapolitiki abangazi lutho. Lokukhohlakala nikuyisele ngapha emkhontweni. Eyi, angazi uNkulunkulu wayengathathi lezi nje ikhohlakele lezi. Sibhekane nenyakanyaka la ekhantrini, sibhekane ney'nkinga ey'serious. Nina nibhizi niza nokukhohlakala, nikhohlakele from kini emakini la enizalwe khona, nasemzini yenu senikhohlakele if ninayo leyo mizi. Lala ngokuthula mntakababa. Hey, yazini comrade, ngifuna ukunitshela into eyi-one. Hhayi, mina ngizonitshela nginifihlele, mina ngincikiseli mina. Hhayi, mina ngincikiseli i-position mina yangibonisa ku-ANC ukuthi ungathathi i-position as a permanent post. Don't take a position as a permanent post. And ngifuna ukunifundisa into eningayazi. Uyabona lento ebizwa inhlangano. Lento ebizwa inhlangano akusiyona eyomuntu. Akusiyona eyomuntu oyithole seyakhiwe. Umuntu oyithole seyakhiwe isuke yakhiwe umnikazi wayo, wena osuthathe wafakwa kwi-position umqashi, uqashiwe, wisiqashi wena. It's not permanent for wena. Ngifuna unitshela mina. Yanibona lamapolitiki entoni ithi niyawazi, anwazi amapolitiki kahle kahle. We are just taking chances. That is why is aligner most of the time. Uz-align nomuntu okwi-position e-high bese ucabanga ukuthi nawe uzoba kwi-position e-high. Yabona lo muntu lo ku-position e-high, there's no way azofuna ukukubona wena ukwi-position le akuyo. Uzokwenza make sure ukuthi wena uba isincikizi sakhe, ube isigqila sakhe into everything yena afuna ukuyi-achieve ngaleso sikhathi. Ngifuna ukunitshela, ngiyanibona ngathi nilahlekile nidukile. Kuningi engikufundile mina kuma-politics from
ngaleso sikhathi bengingakahlakaniphi kangako ngoPeter Mokaba, kodwa ngaboMelusi Gigaba ngifunde izinto eziningi kabi. Ngifunde izinto eziningi ngoFikile Mbalula. Ngifunde izinto eziningi ngabo Julius Malema. Ila i-youth cricket iphelele khona. But ngifuna ukunitshela nje ukuthi what is happening in MK angeke kugcine ngalabantu abakuma position namhlanje. Angeke kuze kugcine ngalabantu abakuma position namhlanje. Don't ever think ukuthi mawuzi-align uzozi-aligna forever. It happened kwi-ANC. Abanye namhlanje bahambe bewa bezitshela ukuthi bebezi-align. Abanye namhlanje umkhwanazi uyabaqedelela. He's finishing them. Ake nivule ubuchopho nindlala ingqondo uyivumele ishaye umoya umoya wokuthi ukhona ukucabanga without ukuthi uzucabangelwa abanye abantu. Akekho perfect la, ungathi ngoba nakho kwi-position bese ucabanga ukuthi u-perfect. Futhi don't ever think ukuthi makuku-position uyi-boss, you are above everybody. Musu ukuthatha i-position uyenze ukuthi i-control ama-feelings wakho, ikushintshe the way ungakhona bese ucabanga ukuthi you are above everybody. Baningi abantu bebecabanga ukuthi they are above everybody, today baphansi. Because it's still gonna come back and haunt you. Ngikhulunyiswa yilokho ukuthi ngifuna ukumchallenge mina-ke uNobhala uSecretary we-MK, like any secretarians, because angeke ngithuswe ukuthi umuntu uSecretary or umuntu uChairman. Lezo zinto nganitshela ngathi zadlula kudala, sazisithuka kwi-ANC. Ngeke siqhubeke sikuthuke lokho ngoba besicabanga ukuthi abantu ama-secretarians, ama-SG, abanye sicabanga ukuthi ama-chairperson because of sizitshele ukuthi they do understand ama-politics, but sibone manje ukuthi kahle kahle ama-politics abawa-understand ngokuthi bawise i-organization ebesizitshele ukuthi yiyo ezo-liberate abantu, yiyo ezoletha inkululeko ebantwini, kanti sisupport i-nonsense. I will challenge mina kuNobhala, like any Nobhala. Angisabi mina ngithuswa igama elibekiwe. Hayi lento leya mina ayisebenzi la kimi, and especially umuntu willingly to engage politically so, not ama-boss. Angibhoswa ngoba nakwama ngisiyona i-boss, nasemzini yami lenginayo angisiyona i-boss. Now kunzima ukuzositshela, kulula ukuzositshela ukuthi siripote ebantwini ongabazi wena self, ongena background yabo, ukuthi la bebuya khona baphila kanjani nabantu, baphila kanjani nama-members, lale organization wena oyiranayo othi uyayirana as u-SG, as u-chairman. You don't have, because you never gave yourself time nama-members omkhonto lawa afuna ukuthi alidwe yilabo bantu. Ethi mina nginitshele ngeke mina ngiripote esigebengini engisazi ukuthi isigebengu. Angeke ngize ngiripote umuntu emntwini ongawusebenzelanga umkhonto futhi ongawusebenzeli umkhonto. Angeke ngiripote kumuntu oyiproblem ekade eyiproblem vele kusuka ngale kwagogo eyinkinga. Angikaze ngiye ku-NDC mina kwi-ANC. Bengenawo ama-powers ukuthi ingise kwi-DC because I never done anything wrong.
konke bengikwenza kungiprovelile ukuthi namhlanje I was right, because some of them I'm taking them down, me to self. Without labantu nina ningitshela ukuthi kumele ngiripote kubo, I will never do. I'm telling you. And you as an SG party, you must come to me and ask me why. I will tell you why. Don't just send me a letter. I'm a member of Umkhonto Wesizwe party and a card-carried member of Umkhonto Wesizwe. Une right yokungifonela. I have a right also to call you. And I have a right to tell you how I feel about my region. You have also a right to tell me how do you feel about members of other regions and other provinces. All of you in those positions, do your groundwork. Go and hear the cry of the members on the ground. Don't just being positioned and then and come and say and dictate and tell us what to do, not to do, without hear from us, people who are working here, what is happening. Ngalabantu enisitshela ukuthi nisikhethele bona, we must report it to them. That's nonsense. If you guys nifuna ukubona i-EMK fana ne-ANC, it will happen because of your laziness of not going to the people and attend the cry of the people and hear the cry of the people on the ground. All the processes, all members of Umkhonto Wesizwe in regions and provinces, they are complaining ukuthi nisibuyisela abantu ekade vele beyiproblem emkhontweni. Nibuyisa abantu abayigebengu, abantu abagijimisa imali ngama-election, abantu abenza izinto behind Umkhonto Wesizwe party and claiming to have power and tell people that they will never tell them nothing. They are communicating with the SG. Why it's wrong if Duduzile do something but it's not wrong when the other members are doing? That's nonsense. Who we are to judge others while we are failing to see thina ezethu izinto ezi-wrong esizenzayo emkhontweni? We are very good and quick to judge other people. Mina ngihambi nomoya mina. Ningibuze Paul Mashatile uzonitshela. Ningibuze ku-former mayor uSayiwa la esidibeni uzonitshela. Ningibuze kuMantashe uzonitshela. I don't just go with the air. I know my stand. Ninenkinga serious of a leadership skill. I said it before ukuthi ningacabanga ukuthi umuntu mayikhuluma ama-bombastic language, bombastic words, English bese ngicabanga ukuthi umuntu wazi politiki. Don't ever think that. Some political science yabashaya, but they are educated and having degrees and diplomas. A political ground yabashaya. A political understanding of how to lead yabashaya. But they think because bakhuluma isilungu bacabanga ukuthi bayazi. Khona abantu abaqede evarsity kodwa i-English abayazi. Khona abantu abane grade 12 kodwa i-English abayazi. Kumanje niyaphathaphatha lapho nje national. Niyabamba niyahlanganisa kahle kahle anazi ukuthi nenzani. Mina ngizonitshela nje emehlweni futhi anginiqonda ngqo. Niyabamba nje lapha national mkati mina ngifuna unitshela nazi ukuthi nenzani lapho. Anazi ukuthi nenzani. Sobona ngalama local election ukuthi benenzani lapha national. But mina ngeke ngireport esigebengini engisazi ukuthi isigebengu. That one I will never do. I will never. You charge me or not, I will never report esigebengini. Challenge me
with facts. I will tell you facts. I will challenge you with facts. Angisumngani wama-official mina, angisumngani wabantu abakuma-positions, because I have a backbone. Angi-align noma ungaba kwi-position engakanani, mawubheda uyabheda nje. Ngima lapho futhi. Uyabona, ngifuna ukunitshela into eyi-one. Uyabona ma-comrade, if into aniyazi, niyekelele ebantwini abayaziyo. Uyabona kumanje uChief Whip ususpendiwe. There are deep investigation ekumele zenziwe ngale suspension ka-Chief Whip, because uma uChief Whip kunento ayenzile wrong, wayithatha imali ebantwini, abantu bayikhipha leyo mali, we must have a proof yokuthi uChief Whip uyithathile imali. We must have a evidence yokuthi uChief Whip uyithathile imali kubani, uyithathile imali ku-Gift, uyithathile imali kuSikhosana, uyithathile imali anybody as a member of parliament. And what was the reason of that? Because ngizonitshela mina iy'khohlakali zigcwele la, and mina ngiyazi ukuthi iy'khohlakali the most azingifuni, ngoba ziyazi ukuthi ngiyazazela ukuthi iy'khohlakele, and isikhohlakali ngisheshe ngisibone lesi sikhohlakali. Baningi otsotsi la emkhontweni, ziningi iy'gebengu. There are a lot, and they must never ever think ukuthi some of the things abazenzayo asizazi. We know about those things. Siyazazi izinto abaziplenayo nalama meetings asebusuku abawabambayo ey'khukhuneni, babamba nama-members amanye ama-political party. They mustn't think ukuthi asizazi lezo zinto. We know about those things. Now ezinye izinto lezi ekumele nizibheke ukuthi why abantu aba-strong always the time baboshelwa amangqini enyathi, badestroywa, balwiswa. Baningi abantu engicabanga ukuthi ba-legit la emkhontweni, of which they are not. Angimfuni kabi mina umuntu ongenzisa izinto kuma-secret. Angimfuni, because umuntu onjalo sekayo kulokhu uyangibonisa ukuthi kahle kahle akalunganga. If into ngingeyomkhonto, that means that thing it's for public, because ama-members omkhonto ama-member e-public, ama-member are-everywhere, ama-member ajoyine umkhonto because of bathanda i-organization, ngoba befuna ukusebenzela umphakathi. Now kuningi okwenziwe ama-community enithule ngakho nina self, ningakhulumi ngakho, ningakuripoti, because beni-aligned nalabo bantu. Abanye beni bakhahlelelwe ngaphandle, abasakhona ukukhuluma because nabo bafumbathiswa. Bayawish ukuthi bangakhuluma namhlanje ukuthi ubani wenza lokhu, ubani wenza lokhu, ubani wenza lokhu. Abanye basifonela thina basitshela ukuthi ubani wenza lokhu, ubani wenza lokhu, ubani wayehlangene nobani enzani, ubani ukhuluma nabo bani base-legislator benzani, baplena ukwenza. Siyazazi zonke lezo zinto. Some abakhona ukuphuma on public bakhulume ngalezo zinto because they were part of it. Now nje ma-comrade, ake siyekeleni nje ukwenzana iy'lima kwezinye izinto. Khona abantu eningabafula. Not all of us we can be fooled. Kumanje I'm aware, ngeke ngakhuluma enye into la. Kunabantu abakhona ukungena efamilini, ema-families nabantu, angithi lento bayijwayele kwi-ANC, bebeyijwayele kwi-ANC. Yokungena ngaphakathi kwefamily baqhaqha ama-family abantu. Isifo. That's the sick. That is why kungamelanga ujwayeze ama-comrade kwakho, because bazokwazi ukuthi ubeka ama-paint umfazi wakho kuphi, ubeka ama-underwear akho kuphi, iy'cathulo zakho zihlalaphi.
akumelanga ujwayeza ama-comrade kwakho, because lesifo sabo sokumosha imizi yabantu basesenaso, basuke naso ngale kagogo, nokulalana ngaphakathi kwe-organization. Ubona umfazi wenye indoda we-comrade yakho, wena ubona iy'ngubo kuye. Baningi abanye bakuset up because of efuna umfazi wakho. Siyazazi lezo zinto, izinto esizibonile kwi-organization ye-ANC. That is why some of us we declared that from the ANC Youth League we will never date a comrade. Yinto esayideclare ngaphakathi kwe-organization mabe singena somli declare in the ANC that ukuthi I will abide with the rules of the organization. Anizazi lezo zinto because of nithema ningena kwi-ANC nangena ninobukhohlakali, nenza ubukhohlakali. Kumanje abanye bangena ema-families abantu bafuna ukudestroy ama-family abantu. Yini yona le ubuntu bona lobo? Nihlulwa ama-family affairs wenu, ningena kuma-family affairs abanye abantu, nifuna ukudestroy imizi yabanye abantu. Nibhizi niplanela ukususpend abantu, nisuspend iy'ngane zikaMsholozi. Ningobani nina nihambe nisuspend iy'ngane emzini yenu? Iy'ngane zenu zisuspendwa abobani? Mina that is why no president ngamtshela ngathi ake ususa abantu abakhuluma ngomndeni wakho ngengane zakho. Iy'ngane zakho zikhuliswe uwe, azikhuliswanga yilabantu abagcwele la namhlanje abazibiza ama-comrade, ngoba kusasa uzozidinga lezi y'ngane. Ingane mayenza imistake uyayilungisa, uyayiqondisa. Zikhuliswe uwe, zaziwa uwe iy'ngane zakho. Hayi banesibindi sokuyongena ngaphakathi komuzi wenye indoda bamtshele ukuthi ubani wenza lokhu, ubani wenza lokhu. Awungitshele nje ngiyindoda ngingaka ngiyoreport ingane yenye indoda kwenye indoda, ezakhe iy'ngane zirepotwa ubani? Hayi nina mani yazi ninokwenza ezinye izinto mani ngathi amakhanda ena wasisebenzi mani. Sinama-comrade aney'ngqondo ey'xegayo la. Ningena emzini wenye indoda nireport iy'ngane zakhe ukuthi zenza lokhu nalokhu, ezakho zirepotwa ubani? Owakho umuzi ulungiswa ubani? Owakho umuzi uqiniswa ubani? Uma nizoplana ukususpenda iy'ngane zikaZuma, nithanda iy'ngane zikaZuma lezi, angeke kuze kushintshe lokho. Akekho umuntu ongangihlukanisa ney'ngane zami nomndeni wami. Ngizohlukana nabo mina mangifuna ukuhlukana nabo. Nani ngekho mos mangifollow male y'ngane, noma ngizikhulisa ngizange ningincede nangesenti nange-5 cent. Labe wrong khona ba-correct njengabanye abantu. Akekho umuntu o-perfect la emhlabeni. Banama-mistake njengabanye abantwana abasafuna ukutatayiswa nabo. Don't take an advantage yokuthi wena wazi amapolitiki ukufikela kuphi. Very good ekususpendeni abantu, nina nisuspendwa abobani? Njengoba kahle njengoba nje i-organization imile nje kumanje, kungena anything eyenzakalayo, kahle bekumele likhishwe nina kahle. Bekumele nje ama-members omkhodi adeclare, wonke ama-province adeclare war against the National High Command that is there. Because you guys, you are useless, mina I can tell you. Ayikho into efuneka kwi-organization ngaphandle ukuthi kwenzakale umsebenzi, i-ground work and organizational work kuyiwe phambili, kwenziwe nje ama-program ukuthi siwina kanjani emkhontweni. Nibhizi nibhalana nama-letter esingazi ukuthi ama-letter wani sowenzani thina lawo ma-letter, anisupport izinto zama-program e-ground, anenzi ukuthi nje angazi ukuthi mina ngihleleleni lapha ema-ofisini. Mina ngasho kudala ngathi abomnkonto abaxoshwe emkhontweni. Naye upresident ngive ngamtshela ngathi akaxoshe umkhonto uxoshe naba la, uxoshe nabo Shirley Brown, uxoshe nalapha, because we can't continue ngalabantu abaso. Sinabantu abathuka ama-members emkhontweni, abantu abazenza amabhoza abafuna ukubodyguardiwa. Thina sibodyguardwa abobani senza umsebenzi ongaka? Lo msebenzi ongaka esiwenzayo la phansi sibodyguardwa abobani? Ngoba yithi ama-threat la kwi-organization kumkhonto. Ngiyakuzongitshela ngoShirley Brown ukuthi uShirley Brown i-threat kuma-opposition parties. Uyi-threat ngani yakhe?
and then labo omkhulu-ke labo esibagcwalise lapha kwi-high command yini umsebenzi wabo? Hayi, we need people who are active. We are sick and tired. Sinabo abantu abasha who can work for this organization and take this organization forward. Mina noma ningavuka kusasa ningisuspendile or ningixoshile, ngizohamba mangithanda, ngizonitshela ukuthi ngiyayamukela i-suspension or niyangixosha. Uma ngingafuni futhi angeke ngihambe. Ngeke ngizoxoshwa umuntu mina engazi ukuthi nje yena self aka-contribute nothing kuleyo organization. And azange angilethe kule organization ngizizele. We started to defend uZuma thina 2007, not now. Sizotshelwa abantu akade bethengisa umsholozi left and right. Angimameli mina umuntu onjalo. Angimlaleli nje at all. Organization is bleeding. Ngabantu abaclaim ukuba legit ngaphakathi komkhonto. Thina siyasebenza, akekho noyi-one nje ucabanga i-national ukuthi man. Yazi le mfo uyasebenza bafowethu. Ake simzameni nje simnikezeni noma iveni. Simnikezeni noma imali ye-transport. Lezi zinto azenzayo asazi nokuthi uzenza ngani. Imali yakhe noma yini. Nithulile nje nithe dehle ngoba niyazi ukuthi nina niyatshontsha emkhontweni. Nibhizi nitshontshana nemali zomkhonto. Angeke umkhonto as long sisese khona ngifuna ukunitshela mina. It's going nowhere. Nizothengwa thina ngeke size sithengwe, imali uzofa uyishiye la kusemhlabeni la. Ngifana nalabo baba abazibiza uFerrari babamba inkunzi, obaba abadala babamba inkunzi. Cabanga baba umdala obamba inkunzi into eyingane.